wami, Mphefumulo wami. Ake sisho siphakamise izandla zethu. Mphefumulo wami, lalela uthixo. Mphefumulo wami. Ake sisho bazalwane. Ngiyacela bazalwane, ake sizeni nikude kakhulu. Ukuthi usathane namadimoni akhe mhlongo ukasukile ubona into yokuqala manje ingakho ezozama noma yini ukukuphazamisa kodwa bengicela sihlangane ba Jesus, hallelujah. Jesus.
mina nguwe, Mphefumulo wami. ukuba mina nguwe. Bengeke softly. Ukuba mina nguwe. Ngabe ke ngithatha ikhamera yami manje. Ngenza ulive walento esiyenza la ngoba kufanele usathanazi. Nezisebenzi zakhe zakasiphemele nala sihlala khona ukuthi besihlange Jesus. sizomnyathe. Hallelujah. Jesus. Hayi nikhona abazalwane. Hallelujah. Kumele manje sitabelele. Sithi mphefumulo wami lalela uthixo. Hayi ungakhathatheki wena. Sothi sehlala ngiyobibonela. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Ayo sia. Hey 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 hey. Zombili ziye phezulu.